Sanibonani la ekhaya. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Mfowami Khonza nibingelelayo ntambama nje. Asibonga futhi sithemba ukuthi niyaphila nonke la. Sithemba ukuthi konke kuhamba ngendlela. Ngiyamukela ama-new followers nabo bonke nje abangama-member lapha ku-TikTok. Thank you so much guys for following me on TikTok. Ngiphinde ngithi ngapha ku-YouTube new subscribers ngiyanibonga kakhulu ngokujoyina la ku-YouTube ngokusubscribe. Kanjalo nabo bonke nje abangama-member ngapha ku-YouTube ngiyanibonga nani ngokuba khona. Ngiyacela uma ungaka-subscribe wenze kanjalo uphinde ufollow nangale ku-TikTok sikhulise le channel. Thank you so much. By the way, na ku-Facebook sikhona Mfo kaMkhonza. Mfo kaMkhonza. Amagama u3 Mfo kaMkhonza. Yimo ozongithola lapho. Ipage lethu la ku Facebook. Siyabonga kakhulu. Bafowethu. Kunento engimangazayo la. Angazi nani ibuka kanjani. Ngibathe ngiyalalela kulo deputy president wesifazane weMayibuye oxoshiwe. Banu Mcinga ngisakhumbula kahle Sibongo. Ngike ngamlalela lapha kwi-interview yakhe mangaphosi sine Newsroom Africa. Ngibathe ngiyamlalela ikhona ma. Angima-understand kahle angazi noma mhlambe ningangisiza ngi-understand ukuthi uthini kahle because I don't understand izinto eziningi ayishoyo ukuthi uthini. First uxoshiwe lapha kuMayibuye. Uxoshiwe uFloyd Shibam emva kokuthi kube nokungaboni ngasolinye ezintweni ezithile kodwa ke yena umama lo uthi uthole ukuthi uFloyd umuntu arrogant kakhulu ongafuni ukuboniswa and all that, even though ethanda ama-ideologies kaFloyd kodwa uthi uFloyd arrogant akakhona uku-leader noma kanama-leadership skills ngendlela e-right, even though i-ideology yakhe eyithanda. Uthi wahamba noma waphuma kwi-MK Party wahamba noFloyd beyoqala eMayibuye. Usho njalo. Uthi inhloso yakhe enkulu mayishiya i-MK Party eyoformisha iMayibuye noFloyd hayi ngoba wayeshiya ukuthi soyaphuma ku-MK Party. Usho njalo uthi ngangingaphumi ku-MK Party kodwa ngangifuna ukuyokhula noFloyd. In short mawumlalela kahle uthi ngokuthi uFloyd wayemthembisa lesikhundla lesabe sibambile lokho kwakuyomenza ukuthi akhule kupolitiki. In short abefuna indlela yokuthi akhule kupolitiki. Short yena ngokwakhe ukukhula kupolitiki bekuwukuthi ahambe noFloyd ayoncela kuFloyd. Short noma phela yakhona uFloyd ebekholelwa ukuthi uzoshesha akhule ngokushesha kupolitiki. Kodwa kungasho in short mawumlalela kahle ngalendlela ayibeka ngayo ebevele ezobuya ngokugcwele ku-MK Party uma esencele ngendlela eyanelisayo nemanelisayo lapha kuFloyd ngendlela ayibeka ngayo. Uyayibona uthi ke futhi mayihamba ku-MK Party eya kuMayibuye wayisenda i-email. Ngazi noma uthi wayisenda ku-deputy president ubaba uJohn Hlophe waphinde wasenda ne-message kubaba uZuma. Uthi both ubaba uZuma nobaba uHlophe azange ba-respond
ngesikhathi ethi uyashiya ku-MK uhamba noFloyd baya kuMayibuye. Uthi abazange, uZuma azange aphendule, nobaba uHlopha futhi azange aphendule. Wahamba-ke njengoba esebuya-ke manje, uthi uma esebuya ufonela i-PA kaZuma, wenza le-appointment noZuma. Njengoba manje nje beye bahlangana noZuma baxoxa babonisana, waxolisa. Uthi uxolisile kuZuma ngokuthi wahamba noFloyd wayoqala iMayibuye. Uxolisile kuZuma, uZuma wamxolela futhi. So mangabe-ke semxolele uZuma, kwaba ukuthi-ke usebuyile-ke ngokugcwele ku-MK Party, even though ebengahambanga ngokusho kwakhe. And kule interview ebeyenza lapha ku-TV, ebegqoke iskipa se-MK Party, not eseMayibuye. Yayibona, gqoke iskipa se-MK Party, ngapha uphethe i-booklet noma incwajana yeMayibuye echaza indlela iMayibuye esebenza ngayo. Yayibona. So into engizibuza yona-ke ukuthi mangabe ebuyile ku-MK Party futhi waya nakuZuma waxolisa and all that, lapha kuleya interview kungani lokhu ethi angeke aze ayeke kodwa kuba yimember ye-MK Party, yeMayibuye until kuze kulandelwe iprocess efanele yokumxosha kuMayibuye. In short, une-dual membership manje ngokwakhe. Une-membership kuMayibuye, une-membership ku-MK Party. Then I ask myself ukuthi uyavumeleka yini ku-MK Party ukuthi angaba yimember yeMayibuye ngapha abe yimember ye-MK Party? Ngoba mangikhumbula kahle uFloyd himself esek-MK Party wayekubekile ukuthi kwi-MK Party akekho omunye umuntu onelungelo lokuba ne-dual membership, ukuthi ungaba imember yeqembu elinye ube uyimember ye-MK Party ngaphandle kuka-President Zuma. Angazi noma kwashintsha yini lokho. So ngiyathemba ama-MK amahle la ukuthi nizongisiza makuwukuthi khona la ngisala khona. Iqiniso kangakanani lento yokuthi u-Deputy President weMayibuye oxoshiwe angaba yimember ye-MK Party aphinde abe yimember yeMayibuye? Do you think it's truthful, kuyiqiniso ukuthi uZuma umamukela ukuthi abuye abe yimember ye-MK Party ebe esezibiza futhi ngemember yeMayibuye? Yiko nje ngifuna uku-understanda kakhulu lokho. Kanti nayo nje leyo ukuthi abantu behambe bebuye njengaye njengoba behambile wabuya, ukuthi thina njengama-MK Party la sikubuka kanjani lokho, ukuthi abantu bahambe nama-party amasha avulwayo njengabo Mayibuye bese bayabuya futhi ku-MK Party? Singaba-define kanjani abantu abafana naye? Singaba nayo yini i-confidence kubo again? Ngibonile nje kukhona nomunye laphayana obeku-leadership ye-Youth League ye-MK Party before, naye engathi behambe neMayibuye kodwa usebuyile manje. Ngake ngambona nje ku-video laphayana u-president we-Youth League ye-MK uCibane emamukela ukuthi sobuye back ekhaya. Washo futhi lo wathi uwonisha nabanye okuwukuthi basacabanga ukuyojoyina iMayibuye ukuthi bangayi and all that, usebuyile ku-MK Party. Ukuthi abantu abanjengalabo singabathemba kangakanani noma basengayuzwa ezingeni elingakanani ku-MK Party uku-influencer ngaphakathi, sisengabethemba yini and all that? Ake siyixoxeni bafowethu. Ngithi ake ngiyifake nje specifically lesikhulume ngayo ukuthi abantu abanjengalaba abahambayo bebuye ithini indaba yabo, sibabheka kanjani? Umsholozi futhi makuwukuthi uyabamukela njengoba besho ukuthi babuye ku-MK Party, manicabanga ubamukela ngasiphi isizathu? Inhloso yakhe emsholozi yini mayethi hayi ningabuya back and all that? Ngifuna nje ukuzwa ama-point enu ukuthi athini la. Mhlampe nami makuhamba amalanga kunevidiyo engizoyenza eqondile ukuthi mina ngibuka kanjani lento, but namhlanje ngithi ake ngizwe nini athi niyibuka kanjani le engishoyo. Angifuni ukuba
quick ekutheni ngikhulume ngezinto ey'thile ey'julile ngabantu abanjalo. Yiko ngithi ake ngizweni nakuqala athi niyibuka kanjani. Umfoka Mkhonza lo. Niphile-ke bafethu, sihlangana kwividiyo elandelayo. But before ngiphume la kukhona ngizothi comrade le-MK elingisendele uWhatsApp ngoba ngingafaki iy'namba zami la. Angisendele iWhatsApp wathi useDandi. Le comrade lithi liseDandi, lithi linenkinga lapha eDandi nabanye elinabo bafuna ukujoyina i-MK Party kodwa bazi ukuthi bazoya kuphi lapha eDandi. Ngiyacela ukuthi makhona ongaba ne-info alekelele la kuma-comments ukuthi mhlambe if kuwukuthi mhlambe uyi-MK member useDandi noma unolwazi lwe-leadership ekhona eDandi ye-MK Party, ngiyacela ukuthi mhlambe ushare ama-details la noma angazi ngenza kanjani noma khona nje ungakukhomenta la kuma-comment section bese sixhumana mhlambe ngasese basizakale ngoba bathi bazama impela bakhona ukuxhumana nabantu be-MK eDandi. Yiloko nje engithi angikudlulisa okunye la before ngiphume. Ngiyabonga kakhulu-ke abantu be-MK bayazizela. Okunye la kusengikhohlwa futhi uSigwebo Sentambo ucula uMaskandi is one of my favorite artists kuMaskandi. Ukhiphile 7 days ago. Mhlambe nje singangena lapha ku-YouTube channel yakhe Isigwebo Sentambo. Ukhipha ingoma laphayana ethi yini le eniyibanga noZuma. Imnandi le ngoma. And futhi ngicabanga ukuthi njengama-MK amahle kumele abantu abafana njengoSigwebo sibasapothe kakhulu ngoba abakufihli ukuthi bayakholelwa kumsholozi. Unenye ingoma khona lapha uma ungangena kule channel yakhe ethi alibuyele kuZuma, lelizwe alibuyele kuZuma. Nalena ayikhiphile manje uthi yini le niyibanga noZuma ngoba lelizwe selisele naye. Uthi ukhuluma namadoda amathathu noma ngazi ukuthi obani lamadoda amathathu awabuzayo ukuthi yini le niyibanga noZuma. Kodwa nje mnandi kakhulu. Ungangena la ku-YouTube channel, kwi-channel kaSigwebo Sentambo uyilalele le ngoma. Ya ngithi angidlulise naloko. Mfoka Mkhonza lo, ngiyabonga kakhulu-ke bafethu, niphile sesodibana kwelandelayo ividiyo. Niqhubeke nisapotha le channel ngokushare, ngokukhomenta, ngokulayikha, ikakhulukazi ukusubscribe kodwa ku-YouTube nokufollowa ku-TikTok. Thank you.